Ivangeli likaLuka, isahluko seshumi nesishiyagalolunye ivesi lama-38 lifundeka kanje. Ubusisiwe umbusi ozayo egameni leNkosi, ukuthula ezulwini nenkazimulo kweliphezulu. Siyakwamukela kumnikelo. Njengoba uJesu esendleleni eya eJerusalema isixuku esikhulu simzungezile, sijabula futhi simemeza sithi, "Ibusisiwe iNkosi ezayo egameni leNkosi." Ukudumisa kwabo kwakuzwakala kakhulu, kodwa ukuqonda kwabo ukuthi ungubani nokuthi kungani eze kwakungakacaci ngokugcwele. Lesi sikhathi ohambweni lukaJesu sisikhumbuza ukuthi akezanga ukuzobusa njengeNkosi yasemhlabeni, kodwa ukuzoletha ukuthula phakathi kwesintu noNkulunkulu. Ake sicabange ngokufika kwakhe kanye nokubaluleka kweqiniso kobukhosi bakhe. KuLuka sifunda ngokungena kukaJesu ngokunqoba eJerusalema, egibele imbongolo, ezungezwe isixuku sabafundi bakhe. Bamemeza bathi, "Ibusisiwe iNkosi ezayo egameni leNkosi." Lesi sikhathi sigcwele injabulo nokulangazelela, kodwa ukudumisa kwabo, nakuba kuqotho, kubamba kancane ukuthi uJesu ungubani ngempela. Abantu babekholwa ukuthi wayezobuyisela umbuso wakwa-Israyeli, ukuze agumbuqele abacindezeli babo basemhlabeni. Nokho, iqiniso liwukuthi uJesu wayengangeni eJerusalema ukuze athathe isihlalo sobukhosi sasemhlabeni, kodwa ukuze amise umbuso kaNkulunkulu. Uzele ukuzoletha ukuthula noNkulunkulu, okwenzeka ngomsebenzi wakhe esiphambanweni. Ukumemeza kwesixuku kunanela ihubo isahluko sekhulu le-18. Ivesi lama-26 elivuma lowo oza egameni leNkosi njengeNkosi yeqiniso. Kodwa ubukhosi bukaJesu babungekhona amandla noma ezombangazwe, babuphathelene nokubuyisana nokusindiswa. Njengoba isixuku sasihalalisa, singazi saqinisekisa iqiniso lokuthi unguMesiya, iNkosi yokuthula, eyayiyoletha ukuthula phakathi kwezulu nomhlaba. Ngisho nabaFarisi, abenqaba uJesu, abakwazanga ukumisa lesi simemezelo sokudumisa. Babefuna isixuku sithule, kodwa uJesu waphendula wathi, "Uma laba bebengathula, amatshe abeyomemeza." Umhlaba ngokwawo wawumqaphela uMdali neNkosi yawo. uJesu wayengeyona nje iNkosi yakwa-Israyeli, kodwa iNkosi yayo yonke indalo, eza ukuzokwenza ukuthula ngomhlatshelo wakhe. Ngamazwi esixuku athi, "Inkazimulo kweliphezulu," sikhunjuzwa ngodumo lwaphakade olunikezwa uNkulunkulu ngempilo nomsebenzi kaJesu. Ubukhosi bakhe bukhazimulisa uNkulunkulu, ngoba nguye oletha ukuthula, ukuphila, nensindiso. Lokhu ukubaluleka kweqiniso kokungena kukaJesu eJerusalema. Masithandaze. Nkosi Jesu, siyakubonga ngokuza kwakho njengeNkosi yokuthula. Hayi ukuzothatha isihlalo sobukhosi sasemhlabeni, kodwa ukuze usenze sibuyisane noNkulunkulu ngomhlatshelo wakho. Sengathi singahlala sikhumbula ukuthi umbuso wakho ungowokuthula, futhi sengathi singaphila kulokho kuthula usuku nosuku. Sisize ukuba sikuhloniphe njengeNkosi yethu yeqiniso, oletha inkazimulo kuNkulunkulu nensindiso emhlabeni. Egameni lakho siyakhuleka. Amen.